Nginibingelele ngiphinde nginamukela kuNqambo Media TV 18. Ngane zakwethu mawukuthi uyafikelela ikhasi ngicela wenze okufanele ucofoze usubscribe uphinde futhi ucomment lapho ucomment section. Ngane zakwethu la nginiphathele indaba ezithinta umengameli uMabhinca ungizwe Mchunu useshiye angalazi laphana kubaculi kanye nabahleli bemicimbi impucuzeko okuwumcineka kanye noJatha. Ungizwe Mchunu kuningi kakhulu akukhulumile ngane zakwethu kodwa ke ngaleko kukhuluma kakhulu ngizofaka la inkulumo yakhe eyikhulumela uMacingwane la khona agadle khona ebantwini abaningi ethinta umcimbi impucuzeko kanye nabaculi bakaMaskandi abakhona endimeni okubalwa kubo Indoni kanye noSaliwa. Ungizwe Mchunu uveze lezi indaba eyikhuluma lapha ekhasini lakhe la kwa Facebook la khona adeshiya khona angalazi ehlambuluka nje ethinta izinto eziningi ezithinta umculo kaMaskandi ukuthi usukaphi kanti futhi manje usuku naleko kukhuluma kakhulu nansi inkulumo kaMchunu. Ngichaze engize ngakho bengithacela nje uqala ke kumbabazi. Ngibonge kakhulu kuba khona kuma social media platforms akwazile ukuthi alekelele kakhulu ebantwini abangamabhinqa kakhulukazi nabantu abacindezelekile ngoba selokhu kwaba khona inkululeko kulelizwe. Phambi kwenkululeko na after inkululeko esikhona umuntu omnyama wayelokhu ecindezelwe nje. Wese ke thina singamabhinqa ngoba bekusasela le yamtsila yokuthi ke thina singamanqaba anqaba ukuphucuzeka ekwagcina sesibizwa ngamaqaba. Okukhumbulayo ukuthi umuntu omnyama uma ngabe eqhakambisa ubuyena wayecindezelwe kakhulu lo muntu ngoba kubonakala ukuthi uyaphoxa amakholwa uphoxa ifundiswa. Uzokhumbula ukuthi ngisho abantu besibangena ama-universities kwakuba ngabantu abachazelwa kangcono ukuthi kusuka namanje ke seziyistudent ke manje i-student siphatha kanje kodwa inkulumo eningi icindezela isiko lomuntu omnyama, icindezela isiko laseNingizimu Afrika, icindezela isiko lethu thina sizwe samaZulu ngoba ithina sibakhulu kuleli zwe lase-Afrika, ithina esingahlehli, ithina esikwazi ukulwela into siyinqobe, ithina esanqoba mangisi sandlwana, ithina esikwazi ukuhlala senze into ngenhloso eke siyinqobe siyiwine. Laba abanye abathule basilandela ngemuva nabo bayakwazi lokho. Deep down in their heart they know who we are. Unjalo nje. Biggest kingdom in the African continent, second biggest kingdom in the whole world. Uzulu ke lo. Yithi lapha abelembe tomembo lukhale phela tomehlesi kamenzi. Kodwa ke ngikhala ngakho ke kula social media platform afikayo. Aveza into eningi, aveza ubuhle, aveza ububi. Abantu banomona kakhulu. Abantu bangabathakathi. Sekuda bathakatha abashaka manje abathakatha ngama social media. Ethakatha engazi ukuthi uyathakatha. Abantu sebaphenduka baba ngomagiyela inxeba. Banjengisilonda njengempukane. Abayazi into enhle abantu bajabulela umuzi oshayo bathi yebiye ibambe ngakho bengabuzanga ukuthi bekukhona usana phakathi noma bekukhonani bathi ibambe ngakho. Angazi noma kwenziwa ukuthi ukulekho kwamathuba emisebenzi noma kuvela ubunjalo babo abantu. Obona nomakhelwane bayacasha mangena ifurniture. Kodwa mhlazana isilandiwe bavela ngamawindi uneka into engaqede eminyango eneka into engaqede eminyango laphana ngoba abantu bawonondaba bathanda into ebolileyo bese besondela kulelo phunga lokubola. Banjalo abantu. I-social media ni-exposileke lena mgodoyini nezinja ninabathakathi ni-exposile. It has been proven beyond the reason doubt ukuthi abantu ebonakala kangakanani. Okwesibili la kuma social media nogcina nibulala abantu beyibulala ke benza izinto engafanele phansi komthunzi welanga nasempilweni zabo nasemndeneni yabo. Ngoba not everyone got to have a crocodile skin like ourselves, because nathi we have been tried and tested. Okwanini umuntu esokhosini ekwanini umuntu ehamba amazophesha kwezilwandle sigxekwa ukuthi udlala ibhova qhamuka abanye bekhonkothela abamkhonkothelayo ukuthi wenza ukuthi
uthi uyambalansisa kuthiwa uyazenzisa eke kuningi kodwa sakwazi ukusurvive that udabeni nje lo mfana wakwaKhumalo idingo saliyande besengekho sasingekho kwasiqaleni ukuthi uthathwe umfana eyithandanela naye bese ezofakwa eimpini ezazingamdingi naye ngoba siphukuphuku wavuma ungena eimpini ezazingamdingi kwakuyicala lelo njengomongameli wamabhinqa fanele ngikhole to order lezo zinto lezo asasizakali ngokushaya komsi ungcono thina manigxeka thina memeza ubusuku nemini nethi sinabafazi sebahamba bawukuthi nikhuluma kwidoti la enikhulumayo kungcono thina we are strong enough to take all those bullets. What about other weak people who don't have a courage thina esinayo, who don't have a crocodile skin like we so manga kuthiwa le yangale siyibulele nje yini ningaqalwa khatha unkosi yami awuthi bengafanele kuze kufike lapho usukhohliwe ukuthi wogijima phambili kuma comment ukhuluma uthuvi usukhohliwe umuntu okhuluma indaba zabantu umthakathi umuntu okwazi ukujabulela indlu eshayo lo muntu umthakathi kungani ngisho njalo na ngoba mayet ngeke athande la ikhulunywa ngekhopha lakhe ngeke azathande ngirongike ngiyaneluleka ngenikhulisa nginiphethe nganikezwe isilo nginiqoqobele yebo ungizwe umlando kwamchunu lo seningikhohliwe niyachanasa niyazenzela nje nginiphethe nginama emails nginama inbox amaningi kakhulu kukhalazwa ngesimo esenzekala emhlabeni wamabhinqa umlando wempucuzeko dala yabakhona impucuzeko yaqala as a skill developments lapho kuhlanganiswa khona ngicabanga ukuthi yayiqala exashwa abakwalotho bethuthukisa abantu bamafilimu namavukane kumaskande babona ukuthi umhlaba ononile la emabhinqeni base benza unyaka nonyaka ama festival hayi amavukane abawakhiqizile sebethatha ojuice laba bakhandwe yithina bathatha labo ujuice ke base bethatha ke isigubhu lesisakwana ngomushatha bamfaka la ecenter ngoba behlobisa nje ukuthi kube khona umuntu oyedwa ubonakala ukuthi uyayiunderstand lento yempucuzeko kwalandwa amakholwa u3 laphana untshatha ikholo imbukumbuku bese kuzoba yesinye idudle lesungqe iphansi ngathi umfowabo kaMfana Phetheni kuthiwa uThabani bese kuzoba omunye obomfana lo ongathi uyathi umpofanyana ngathi uyaCream boba u3 base kuzoba umcineka bawu4 laba bantu abenza umcimbi wempucuzeko and usekwazile ukuba successful eminyaka eminingi kakhulu kodwa woniwa umuntu okuyena futhi ngabe uhamba phambili ekuyilungiseni zonke izinto uwona ngani na wona ngongabi namgogodla uwona ngongakwazi ukuthatha inqumo ezifanele bese wona ngongabi nandaba nongabi nanembeza loyo kweXolano kaMcineka weXolano kaMcineka uzodakelwa abantu kuze kube nini usebenzisa iplatform yokuthi amabhinqa ayayifela into yawo uma nje usaliwa noNdoni bale Kapa baba unuka amaqakala leko Kapa oNdoni lamaqakala ashile lapha ekathe lokho njalo kodwa kwakuntombazane inona lena ngosane thiwe isihloko sami shembe hey aliyabuka liyaqala leliyana limazenga lapha lathi umboko wedlovu hey ithi twele dumo somuntu ofika bathi ayisiyimbuzi le emakhaya befuna belola nje amathikithi ukuthi bahambe be Cape Town lapha amabhinqa ahlangene khona umsebenzi abawenzayo uyamangalisa behambela yonke indawo lona ke uthi usaliyo lo isitabani kanye nalo kuthiwa uqizile abambe befudumela la ndawonye lapha benza umsebenzi omuhle behambela ama universities la yonke indawo ngoba batshala la kufanele kutshalwe khona ngoba utshalo ekusaseni eNingizimu Afrika angikhulumi yona lo indaba engikhulumayo ekaXolweni Mcineka awona mgogodla kade ngangukhuza kunkonkozela nje ngoba ngithi ngizama ukubekezelelela udodo umuntu nje angikwazi uku-inbox abantu abaningi kangaka becomplaina ngawe abanye abantu bethenga amathikithi bethenga amatafula bejike bengatholi lutho kusukela kwimpucuzeko le ndala mhlawumbe 3 years ago bethenga amatafula u25,000 kuthiwa masilifika izikhulu zabasipala izikhulu kahulumeni kuthiwe suka wena sibanibani lapha kuhlala izikhulu kahulumeni bethenga ama6 Savannah
kodwa umuntu ethenge 25,000 ethi uthengela yena nomkakhe namakhosikazi akhe kanye eke nomndeni wakhe bezobuka into enhle amabhinqa eyakhandwa yimini ubaba walomzi lo. Angeke nubulala lo muzi engayikhandela wona mina. I've sacrificed for lo muzi lona. Hayi kancane futhi. Nani kuphi nina? Niyamazi yaniphuza shukela. Niyakhonkotha nje. Animazi. Niyamazi walandwa nini e-studio? Lapha alimala la khona. Niyakwazi lo mlando lo noma niyakhonkotha nje anazi. Nakhumbula lapha la nisithomba nobaba uSteni Dladla noDumisana umfoka Khoba. Kulandwe nomama kaManana womthente nobaba ungane zamfisa ulanda ubaphushukela efele studio ngo 2010 asho ahamba emhlabeni ngo 1982 abathebelungu ngoba lento iwumehluko ayikho sisalo suyishiye studio thina sisala sibona wathi uyacula uyamemeza kanti sekuphuma umphefumulo wafele studio. Imina lo engasukuma ngayilungisa lelo gciwane lelo ngoba abaculi abaningi basebefa kakhulu. Ayisukumela lo ngathi mina lento yakhuluma lento. Kwathenga imbuzi, kwathenga inkomo ezilishumi ngazisa lapha na emzini wakwaBhengu. Kwenziwa into enhle. Kwathenga inkomo kwasiwo zasiwa lesilweni. Sekuhamba inqwaba abaculi abaningi abamaqhawe, hayi usodasi, hayi ama-passenger, kuhamba odriver bakaMaskandi. Hayi ama-passenger wagcina mayiqhamuka kuthiwa khahla luyibhola. Hayi mama, kuningoma-passenger mina. Angikhulumi ngazo lezo. Kusasa uzoswa ngokushuta nje uyogcina sethi naye usewumaskali ucela ungena egroundini. Nibonakala kwezo. Shit. Emveni kwalokho nani kuphi? Umgqumeni ngembulitshe lakhe emveni kokuba eke umhlaba wonke ukhuluma udoti kwathiwa akasekho emhlabeni uvukile emalibeni. Kuvuka inja leyagcina ibushiwe. Uzubona iyayihlakaniphile leyanja leyana yagcina ethi umuntu ovumelekela ungizwe nomjejelo kuphela. Ngoba iyakwazi uku-align abantu ababesehliziyweni yebhova. Hayi laba bayo kwathiwa highlight delete. Nani kuphi? Komfazi omnyama isiqhwaga sakwaNongoma. Kwazi wathiwa umfazi omnyama nje shuqula iduku ekhanda. Ngoba inengozi engaphekwa tete elwe ililo inxele kamgquzulile lomgangela. Nani kuphi? Ubhodloze khanda umfazi omnyama le emayimayini enza izinto ezizimangaliso njalo makuthiwa kuhamalantshi noma kuthiwa kuvala unyaka abelungu bemcela kwezwakala ukuhlele emsakazweni eke umfazi omnyama yehla wathi ngeke ayisaba lo basi kwangaphumi ngisho easy lapha ezingisini bamkhulumele lamampondo ayesebenza nawo baya amampondo akade aqala ukusa amkhulumele amntolekela lamampondo lawa ukuthi cha story it is telling now you go it's fine now we wish lucky you wish lucky wahamba ingakho ke ivene yabhukwayo kwakuse University of Natal kwenziwa icompetition eyixhaswa amahewu kanye noNedbank umfazi omnyama waphuma phambili lapho ingakho maye recorder usuku nosuku wayeshela ngiyakubonga Bhodloza Mfokazi manje ngokungikhipha phakathi euniversity wangiletha lapha eGoli namhlanje nginemoto namhlanje nginengane hayi ngoba wayefunda umfazi omnyama uNkulunkulu wami wa kuyiveni uqashwe ivenue yokwenza icompetition kaMaskandi hayi ngoba ayifunda uzokuthiwa khona umuntu owayengakhipha umuntu euniversity athi uyambonga ngalokho kwezokushiya ukuthi cha igama lendawo euniversity nani kuphi nini ngakho ke lo muzi esikuwona njengamanje wamabhinqa ngiyuphethe futhi ngiyawulawula akekho umuntu ozozethela umathanda la ngithi mina ke emveni kwalokho ke mcineka abaculi wabakhokhela ngendlela efanele including thina bantu abanikazi balomuzi wamabhinqa njengami njengomongameli wamabhinqa mina ngipretend mina ngiyangizwe abantu bathi hawu mchuno angazo lokho ixhake salapha wena wathi abantu abaningi lapha uNkulunkulu wami wakhuluma nobani nje akuqhamukane akusapise noma kuyiconstruction ethi mina
ngixoxa udaka selingaka izolonakele nje yikho lokho ngeke mina ngiqala bani ngizokhonka pavement naba khona okay ngeke mina ngibone ngaza leyo nto leyo ngeke akulona italente lami ngikufanele mina ngivikele lo muzi focus kanti focus yini but it's a jack of all trade is the master of none. Jack of all trades is the master of none. I can't be the master of none. Me now. I am the master of you. I'm in charge of you, mapinga. Nginiphethe nginiqhoqhobele. Akekho futhi ongiphoxani nomuzi wami engasakhela wona. Ubona ngayanga lapha nje esiphaza shop lutho ngoba ngangazathi ukuthi into eyoxosha ekseni. Ubani ungangixosha la emzini wami? Ubani? Nogcina ngazi inhlamba. Futhi isongeso ke manje. Ziyakhala. Ngongizwe mina ngosemaqhulwini enkandla mina. Lento ingeyethu sayiphiwa ngabalele. Yithi ngonyama kaJantoni, yithi ngonyama kaJuda. Sayiqala sibancane lento. Soze ummiso nomatshana buka. Angisose mina. Mina ngiyayazi into efanele nento engafanele. Nayikhuluma into enithandayo. Futhi abantu abaningi bona sebenyiba nje abantu sebenyika nje. Yini sekuyashisa naxagisa uthayo madoda. Kade ningithoka kangaka. Ningithukela ama like. Naxagisa uthayi manje. Ngiyeza kini. Wemgcineka. Ngithi kuwe emveni kwalokho ugcine wena mfowethu ubungabi naqiniso lakho kwazi kahle ukuthi abantu abafana nathi they don't have any source of income. Kwakufanele imcineka manje ngabe ningavumelani noThabani noTshatha uphuma inxiwa uyimele ngoba zonke izinhlamba ziza kuwe. Lesi stokfele nisikhandile le group ezama ukuphatha impucuzeko nithi neyikhanda niyayibulala. Wesike manje ke angisazi ngisho ama-artist ke manje nihambe niguglisha kuma social media niyabhaza nithi abantu abafuni bathi bafuna ubani abantu bese kuyimane zama-fed betterings that shows ukuthi industry le enikuyona niyazi ukusho ukuthi you are here for business. Nina nihamba ngamakhulu amaveni abacula abaholile. Imbukumbuku le iwele lami igibele stage izotsaka ngabantu abayashoyo abayijololo bona ukuthi bangene emahala ngo5 izothi more than 30,000 people bebekhokha 150. Do you know how much insulting that imceneka uthi lento inhlamba kubantu abakhokhile iphinde ushuthi labantu abakhokhela nithi nina bakhokhe kanjani kukhona abantu abangena emahala abangakhokha ngenxa ye lack of security ngenxa ukuthi nina nifuna ukuplease ama enemies enu. Nangizwe ngithini? Nifuna ukuplease ama enemies enu ukuthi abona ama enemies enu ukuthi hayi ke hayi siwinile. Ayisebenzi kanjalo. Mina obani beshawa umoya emakhoneni inhlamba sizakuwe zona njena ke uvuma upendo ngebrush elithuva ebusweni wena wedwa. NoTshatha lapha akwazi nakhuluma Nkosi yami ziyinga uzosukumele umestage uzothi abantu bekhokhile ama service providers ayakhala ngemali yawo. Abantu ababethenge amatafula bayakhala. Abaculi abangakhokhele bayakhala. So ke kusho ukuthi nina manje ngabe nini nabantu abakhokhe 150 per person aba more than 30,000 njengoba benisho okusho ukuthi nemali nine more than 5 million nina. Naze naceba bona izingane. Cha nayithatha lento. Cha kuyacaca ukuthi ayinayithatha lento. Lengisa nododana wami Nkosi yami umatshalo yeshemba ngangazi. Nami ngangithi kwathi hey. Awundodana wami bakithi. Hey wezoso. Wakha kaqedi nje kade wathatha lento. Phela yena into yasiqhabanisa. Wathatha lento udodana bese ithathile lento. Twizele manje yabxaka yoba ayakhe kaqedile kogcina khiphilite lapha iresi yemkhofu yabutshela ogcina iresi yemkhofu wathatha lento
mani ukhona umuntu owakha kangaka emhlabeni uNkulunkulu ukhona umuntu owakha kangaka yabona hayi umzelo uphikleya cha hayi sasinqome sasashelwa amazwe hawu hey uloku wakhiwe yaziyamhlanyisa ungakwashalela oluyithe para liyakhona